Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo, sithandwa sezulu, mntwana kaNkulunkulu, ndlalifa yezulu. Ngithi uJesu KRISTU UYINKOSI. Ngiyambonga-ke, ngiyamdumisa. Siyamtusa uNkulunkulu kakhulu ukuthi asigcina silonde kuze kube ilolu suku lwe-13. Silokhu siyibambile usuku lwe-13 lonyaka, usuku lwe-13 loMkhosi. Ngiyamkholwa uNkulunkulu sanigcinile. Ngiyamkholwa uNkulunkulu uniphile amandla kuze kube manje. Akekho okhumbula emuva, kodwa sonke sisebumnandini bokuhlala noNkulunkulu. Ukhethe kahle wangena kwi-fasting ka-21 days kanye nebandla likaJesu azobuya lilande lisekhaya lezwi elihlanganise wonke amabandla kanye nebandla lasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa lapho ebekwe khona ubaba uNsibanda. Wenze kahle, wakhetha kahle. Ngiyathemba nawe ungakwazanga ukungena ngokuzayo masimemezela i-fasting noma umkhosi uzoba khona. Ngisebenzisa leli gama namhlanje ngenzela ukuthi kunabantu abaku-YouTube abasibukayo abasithandayo bayalahleka nje masikhuluma ngomkhosi. Kodwa kumkhosi mntakababa i-fasting. Sengiyaphuma-ke kuleli gama, sengiqhubeka negama esilinikwe uNkulunkulu ukuthi masithi umkhosi. Ngifisa ukuthi ngikhuleke ngaphambi kokuba siqhubeke nenkonzo yethu yosuku lanamhlanje. UJesu KRISTU UYINKOSI. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, uyidwala laphakade, uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Ngezandla zakho Nkosi wambumba umuntu, ngomoya wakho uphefumulele emakhaleni akhe umuntu waba umphefumulo ophilayo. Siyabonga namhlanje ukuthi wasidala, usidalela ukuthi sikukhonze. Ngibadabukela abahlulekayo ukukukhonza ngoba basazophendula ngelinye ilanga phambi kobuso bakho. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu, siyakudumisa. Ngiyathanda ukuphinda ngilande izinto Nkosi ozaziyo eziwu-5 esizikhulekelayo kulo mkhosi. Sikhulekela ukukhula kumoya, spiritual growth. Sikhulekela ukukhula ekukwazini, spiritual knowledge. Sikhulekela i-spiritual repentance from within, ukuphenduka ukusuka ngaphakathi, ukuphenduka okuya ngokuhlatshwa yizwi. Sikhulekela ukungcweliswa ngezwi lakho. Ukugcina sikhulekela ubunye kuwena Kristu Jesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu, kungaba kanjani ungasiniki lokhu usinike indodana yakhe ezelwe yodwa. Usinike yona, usinikeze konke lokhu. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wethu ube kanye nathi, uyibusise le nkonzo. UJesu KRISTU UYINKOSI. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Siyamdumisa izindlalifa zezulu. Muhle, uyasithanda uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Izolo-ke sigcine sikhuluma ngesihloko uma ngithi ngizofunda Philip chapter 3 uverse 7 no-8. Ngase ngithatha isihloko esithi ukulunga okuKristu kuyinzuzo. Sikhulume kakhulu kizolo. Ake sifundeke Philip chapter 3 verse 7, 8 no-9. Kanti-ke lokho kwakuyinzuzo kimi, ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Yebo, impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami. Engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Verse 9. Ngifunyanwe kuyena ngingenakho,
ukulunga okungokwami okuya ngomthetho, kodwa lokho okuya ngokukholwa ngoKristu, ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. Mangaphazami osukwini elingaphambi kolwayizolo bekungoLwesine, besikhuluma ngokulunga okuya ngokukholwa ngoKristu, ukulunga okuvela kuNkulunkulu uBaba. Ngoba ilokhu ukulunga okufanele sibe nakho. Yilokhu ukulunga okwenza sikwazi ukulunga. Ngaphandle kokulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa kuKristu, akukho ukulunga. Ukulunga okuya ngomthetho akusebenzi. Iningi labo abasebenzisa umthetho abakholelwa kuJesu njengendodana kaNkulunkulu. Bambiza ngomprofethi, bambize ngazo zonke izinto. Kanti kufuneka ukholwe ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu, nokuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo bese kuba ngokulunga. Basho njalo abaseRoma 10:10. Ngakho-ke sifuna usifunyanwe sinokulunga okuvela kuNkulunkulu. Ngoba ukulunga komuntu akusebenzi. Kufana nezidwedwe. Ukulunga komuntu akusebenzi. Kuyizeleze. Kodwa sifuna ukulunga ngoba ugezwe ngegazi leNkosi yethu uJesu Kristu. Ligeza-ke igazi uma uvuma izono zakho. Alivele ligeze nje. Khona laba abangimangalisayo abathi kunomusa. Angazi mina ukuthi uhlukana kuphi wena oze kuJesu ukuze uthole umusa, uma kuthiwa uthola umusa ungavumanga izono, kanye nalo oyiphuzela utshwala ethaveni, nalo ozijolelayo, nalo odlwengulayo, nalo obulalayo. Ngoba phela kufanele sivume izono. Izaga 28:13. Ofihla isiphambeko sakhe akayikuphumelela. Kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Umusa utholakala ngokuvuma isono usishiye. Angazi mina abashumayela ivangeli abathi lo musa bese bekhipha uvunywa kwesono usishiye. Angiunderstand, angiqondi. Kodwa-ke ngeke sisho lutho. uNkulunkulu uyobona eseqoqa ngosuku lokugcina. Hhayi uyobona eseqoqa. Thina okwethu ukumkhonza njengokusho kwezwi. Athi uJesu John 7:38, okholwa njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Wena ukholwa njengokusho kabani? Hayi mina ngazi. Ukholwa njengokusho kabani? Kababa uNsibande? Wrong. Ukholwa njengokusho kabani? Kamfundisi wakho? Wrong. Ukholwa njengokusho kabani? Kombhalo. Ukholwa njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Le mfula yamanzi aphilayo umoya ongcwele. Umoya ongcwele can only take over once wena wakholwa njengokusho kombhalo. Qala wena wenza izwi, then umoya ongcwele uzokugcwalisa. Awuzuvela ukugcwalise ngamandla nje ungakholwa njengokusho kwezwi. Ukholwa njengokusho kwezwi bese imfula yamanzi aphilayo. Usho njalo uverse 39 lithi washo lokho engakafiki umoya ongcwele. So umoya ongcwele ufaniswa kuleli verse namanzi aphilayo. So kusho ukuthi kuwena ngenxa kamoya ongcwele kuzogobhoza ukuphila. Mawuvula umlomo wakho abantu bayaphila. Mawuvuma umlomo wakho ogulayo uyasinda. Mawuvula umlomo wakho olimele emphefumulweni uyelapheka ngoba kugobhoza imfula yamanzi aphilayo. Umoya ongcwele uyamazi umuntu ukuthi udingani. Kodwa indaba iqala kuphi? Kholwa njengokusho kombhalo. Uma umbhalo uthi ibhuluke kowesifazane alifuneki, uzokwenza lokho uze gobhoze imfula yamanzi aphilayo. Uma umbhalo usho noma yini, noma ingaba nzima kanjani, uma kusho iBhayibheli, kwenze uzo-enjoy umoya ongcwele. Bese bengithusa laba bathi umoya ongcwele uthi, kodwa bephila impilo ephambene nokusho kombhalo. Sikhuluma ke la ngokulunga
okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa kuKristu Jesu. Sikhuluma la ngokukhula ekumazini. Athi uPaul konke okuyinzuzo ngakushaya indiva. Athi uverse 10, ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe, ngimfuze ngokufa kwakhe. Sikushaya indiva ukuze simazi uNkulunkulu. Sikhuluma ngokukhula ekumazini. Ngeke ukhule ekumazini izinto ungazishaya indiva. Ngeke ukhule ekumazini usajola. Hayi, ngeke ukhule. Mina ngeke ngikukhohlise. Uzokhula kanjani ujola? Uzokhula kanjani ulala namaphupho, uphupha amaphupho amabi, uphuphulele nomuntu? Uzokhula kanjani ngempela kumoya? Ngoba phela uphupha izinto ezingcolile. And wazingcolile zenzeka kwelikamoya. Ingqondo yakhe ingcolile. Make wangcola ingqondo, kungcole nomzimba wakho wonke kamoya. Uzuphaphama ekuseni noma ebusuku, kanti uphupha leli phupho ubone ukuthi ngempela usuzingcolisile. Ukhona lobelele nawe. Kanti amadimoni ayazenzela nje. Hayi phela mina ngizolikhuluma iqiniso. Amanye agunyazwa uwe, azenzela nje wena wagunyazile. Angithi ucabile wena esithweni sakho sangasese. Ucabile wafaka umuthi kanti uhamba nani? Uhamba nemoya. Yikho uphupha kanje. Abanye baze bahlaseleke emini ilanga libalele, ibe la inkanuko, kanti cha, leli demoni walibeka esithweni sakho sangasese lifuna ukwenza umsebenzi. Abanye baze balinika ithuba ahambe umuntu engathi endlini encane etoilet, kanti usewa-enjoy idemoni lidlala ngaye limngcolisa amanyala, ungcola. Woza kuJesu uzokhululeka. Izinto zishaya indiva. Vuma izono zakho sikukhulekele. Ungakhohliswa umuntu okutshela ukuthi uzokhulekela uthola i-deliverance. Deliverance itholakala ngokuvuma isono. Ngeke umxoshe uSathane kusala ifurniture yakhe. Wena ungaphuma endlini kusala ifurniture yakho. Uphuma nefurniture yakho uma uphuma endlini. So noSathane uphuma nezono zakhe akakwenzise zona ngokuthi uzivume kuzonqoba. Ukwazi ukunqoba izono ungayivumanga. Ngeke unqobe. Uze kukhule ekumazini yena. Wazi namandla okuvuka kwakhe. Yawazi amandla okuvuka kwakhe yini le? Umoya ongcwele. Inkosi yethu uJesu yafika kuMaria ngomoya ongcwele. Noma isivuka ethuneni yavuka ngomoya ongcwele. Ukuze uwazi lawo mandla. Uwazi konke okwakuyinzuzo kuwena kushaya indiva, kushaya izibi, kukhohlwe. Uzowazi amandla okuvuka kwenkosi yethu uJesu, ngoba azosebenza kuwe avuse wena. Lithi izwi lenkosi, uma loyo wavusa uJesu Kristu kwabafile ehlala kini, uyovusa nemizimba yenu efayo. Umoya ongcwele wavusa uJesu ethuneni. Uma ehlala kuwo umoya ongcwele, uzovusa lo mzimba wakhe ofayo. Uyazi into ezokwenzeka? Khona abantu abebephuza bedla amaphilisi before umkhosi, abazothi sebephuma emkhosini bangabe besawadla ngoba amandla kamoya ongcwele sebaphilisile. Khona nasi isicelo sami. Uma uzizwa usuphilile, ukholwa ukuthi uphilile, hamba uye kulo owathi uyagula. Ngiyakucela lapho. Hamba uye kudokotela uma kuyena owathi uyagula. Hamba uye eklinikhi uma kuyilona elathi uyagula. Uthi ngicela niphinde ningi-check lesi sifo enathi sikhona. Makuqinisekise bona bathi usuphilile. Hayi ngoba ungamkholwa uNkulunkulu, kodwa ngoba kufanele umlinge. Baningi bacabanga ukuthi baphilile kanti abaphilile. Mase beyo-check thola ukuthi umuntu uyagula. Baningi futhi baqhubeka namaphilisi emva komkhosi. Bacabanga ukuthi abaphilile kanti kade wavusa uJesu kwabafileyo sebaphilisile. Ingakho ngithi hamba uyohlola. Uhlale sewazi. Kuhle lokho. Ngoba lo owathi uyagula akuphinde kusho yena athi usuphilile.
bese umbonga uNkulunkulu umdumisa ngoba kubona bonke abazosinda. Uma ufunda uPawulu ekhuluma khona wamshiya egula ngithemilethu, wamkhulekela kangasinda wamshiya egula. So akubona bonke sobakhulekela basinde ngoba ukusinda komuntu kusemandleni kaJesu, hayi umuntu. Unezathu zakhe uJesu zokukuphilisa futhi unezathu zakhe zokungakuphilisa. Ngisho uPawulu uqobo akazange aphile ekhulekela abanye baphile, waze wakhala eNkosini yathi, Nkosi nginamandla ebuthakathakeni bakho. Ngisho uTimotheyu uqobo uPaul simthola ethi phuza kancane iwayini ngenxa lesisisu sakho. Wayesusho nephi umkhuleko? Wayesethandazile Inkosi ayimphilisanga uTimotheyu. Eyindodana kaPawulu, engumpostoli phansi kaPawulu uTimotheyu, kodwa akaphiliswanga ngoba kuthina sonke sizophila. Ukuphila kusemandleni eNkosi. Iyazi iNkosi ukuthi uma ingiphilisa mhlawumbe ngizoyikhonza ngendlela. Iyazi iNkosi ukuthi uma ingiphilisa ngizolikhazimulisa kanjani igama layo. Ngakho kusemqoka ukuthi uma uphuma kulo mkhosi ukholelwa ukuthi uphilile, hamba uye kulo wathi uyagula, ufike udumise uNkulunkulu uma esekuhlolile wathi usuyaphila. Sikuvesi 10 uthi ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe. Sizoqhubeka lapho ngokugcinwa inkosi. Nini? Monday. Angazi uma soqhubeka lapho. Yabona siyasala ngehloko. Ngokugcinwa inkosi next week isonto lokugcina. Kodwa sisadila nge-item yesibili kusela mathathu. Angazi-ke noma soqhubeka lapho noma sizongena kwesithathu, uNkulunkulu owaziyo. Okwami ukubeka indlebe ngilalele uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela siguqe sithandaze simbonge uNkulunkulu wethu. Kwavuka ingoma, mbonge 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 kuseni umbonge nasemini, mbonge mbonge lize lishone ilanga, sibonga uJesu. Masithandaze. Baba, siyakubonga uNkulunkulu wethu, sikubonga ekuseni, sikubonga emini, sikubonga lize lishone ilanga, sikubonge nasebusuku ngoba unguNkulunkulu awuguquki, awushintshi. Wembetha amandla njengengubo, wembetha ubukhosi, wembetha ukukhanya, wembetha inkazimulo. Siyakubonga uNkulunkulu wethu, qhubeka ube kanye nathi kulo mkhosi. Abaphelelwa amandla baqinise, ngiyacela baqinise abaphelelwa amandla ngoba sekuseduze phambili. Baqinise ngoba isitha sizontshontsha izinto zabo. Baqinise Nkosi, bangephuli nangolulodwa usuku, bangazitholi sebedla. Baqinise ngegama likaJesu, bangcwelise bonke abaphuphe bedla kuze kube manje. Bangcwelise ngiyacela, baqinise ekukholweni kwabo. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyaxolisa bangcwele, ngaze nganibhimbela bo. Abadala bayayazi leyo ngoma. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, babunzibande ovalelisayo. Dlala phezulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi.